Emakhosini bogogo nabomkhulu usahleli no Gogo Patricia. Welcome back to channel yami. So namhlanje sizokhuluma ngamaphupho akhomba inhlanhla, right? So a lot of you are being shown that inhlanhla nayi iyeza, but you're not even paying attention. Yes, inhlanhla kusukuthi you're gonna dream about something manje bese kusasa masovuka iyenzeka, right? But they are showing you ukuthi we are preparing it. Others are saying it is here. Others are saying we see you, it is coming, you know. So amaphupho afana nokuthi wena uzothi uyaphupha ubona isihlahla samapentshisi esihle namapentshisi wakhona amahle uzuyakha ipentshisi. You understand? That's a good dream because uyabonisa ukuthi usuyakha. It's one thing to see isihlahla samapentshisi then mawuthi uyafinyelela ufinyeleli lapho bayakubonisa ukuthi hayibo nayi inhlanhla ikhona nazi ibusiso zikhona but awukakafinyeleli kuzona. It can be kukhona into ekuvimbayo noma akakabi isikhathi, but mawulikha then ulidla then you can see ukuthi no sekuyisikhathi kufikile inhlanhla yakho ila, we had you, we've got you. Zonke izinto zizoshintsha, you understand? And kukhona amaphupho la uzophupha khona uthola ngama silver coins, yabo ngama silver coins uthola ngegold, yabo amaphupho akhomba inhlanhla uzothi ulele wena ugogo eze akunikeza impuphu isho inhlanhla because indlu engenampuphu kuyahlusheka, and mawunempuphu awulambi nkosami, yazi impuphu it's a big thing. Mawungaphuphu unikezwa impuphu, unikezwa uflower, unikezwa izinkwa ezigcwele eziningi, unikezwa ushukela. Those are dreams showing ukuthi inhlanhla yakho iseduze wena unenhlanhla. You understand? So now you have to find out and ascertain ukuthi ukuze ufinyelele noma uyithole lenhlanhla uyithola kanjani nokuthi uyi-accessa kanjani, because there are things that we do that delay ibusiso zethu when not being aware that you're delaying your own blessings. So sometimes delaying your own blessings can be people that you surround yourself with. You understand? Let's say you've got a partner that uses you, or you've got a partner or abantu abadala in such a way ibusiso zakho ziyadelayeka because now they are seeing ukuthi okay unomuntu osicekayo. If siyakubusisa lo muntu lo uzodla out of ibusiso zethu, you understand, then akabelieveli kithina. So in order ukuthi lo muntu angabenefit from what we giving you, angeke sikunikeze ibusiso zakho kwamanje till you move away from that person. Unfortunately, that's how it works. So a lot of us sicabanga ukuthi sithakathiwe kanti asithakathiwanga yithina esivimba ibusiso zethu. And I understand it's never easy, but once you get to understand yourself and you get to understand ukuthi abantu abadala wena mabakhuluma nawe kanjani, then it will be easier and simple for you. But anyways, ngiyabonga ukuthi nibukele i-channel yami. Ningakhohlwa, don't forget to subscribe, comment, share my videos. Emakhosini igama kundawo welesedi khanya.